ngomhlaka 1 nangomhlaka 2. Okay, ngomhlaka 1 sinemkonzo enkulu engicela ukuthi wonke umuntu nimtshele osebhizayo. Ebhizayo ngomhlaka 1 MMI izobe khona, uKhehlelezi'S izobe khona, inkonzo enkulu ezobe isemini. Izobe isemini ekuseni, izoqala ekuseni ngo-8 kuze kuyoshaya u-4 ntambama. Wonke umuntu sicela ukuthi udlulise le message moyithola noma le video moyithola. Sizobe sisebhizayo. Bese ngomhlaka 2 izobe sisepharmacy lapha opposite KFC ngakwazamazama epassage mawungena kule nto yakhona ngathi mall. Ipharmacy yakhe khona lapha ebhizayo. Make sure uyafika ngizosebenzela khona epharmacy. Make sure you are there. Siyabonga kakhulu. And as from next month, which is July 1 yale, eGoli ngizobe sengisebenza every Friday ebusuku. Every Friday ebusuku ngizobe sengisebenza eGoli. Then Cape Town ngizobe ngisebenza khona Friday ekuseni. So make sure you are there. Siyabonga kakhulu bazalwane.